Sibonge lapha kuqhamxakekile. Sayinyathela lapha lezi insizwa. Ngicela adlule nje ngelikhulu ijubane. Siye lapha ayibadla ingwadla khona lapha esimunu khona la ekuvukeni. Insizwa angene nje bese bambisana aqhubeka zonke umdlalo. Yabongisa abafana. Esehlangene balela kodwa. Ayesizokwata wena. Follow le tume. Hawe. Oh, follow le tume.
kakhulu, siyabonga kakhulu. Kwenakela kahle kakhulu bekuyimayonnaise leyo. Iyadingeka ekamshini kulezi insuku zika Christmas. Ake sithole ke Toulouse Lefebe. Hayi ibhalwe phansi. Toulouse Lefebe. Emjantini khona la evukeni. Woza Toulouse Lefebe. Awu sukani madoda. Toulouse Lefebe. Son. Wewawang yamson tukeli kuma. Yamson tukeli kuma. Wewawang yamson tukeli kuma.
yasha ingoma ekuvukeni. Siyabonga kakhulu. Bekuthi ithuluzi lefebe leli eliphumayo khona la ekuvukeni. Asitholeke njengamanje siphela ngomhluzi wenye. Kodwa ke ngale kwalokho kuyintokozo enkulu Mangunu ukuthi kulesigodi sethu kule ndawo yethu sihanjelwe ubaba uMacingwane. Akuzona zonke indawo ezinalentlanhla ngendlela yokuthi iKZN inkulu ngalolu hlobo. Ukuthi nje sihanjelwe ubaba umchunu hayi kuyithuba elihle kakhulu ngofike ngixoxe namekhaya eMgungundlovu ngithi hayi bengihleli noNdunankulu wesizwe sonke saKwaZulu Natal. Siyabonga kakhulu Macingwane. Asitholeke la uSiphomo Senyathi. Okay, akatholakalanga uSiphomo Senyathi sitshula khona la emsamo ekuvukeni yasha ingoma wesitshula manje ubaba kaFehle njengamanje konakele kahle kakhulu yasha ingoma siphela ngomhluzi wenye maningi amaqembu Ngizela mfowaphatha shayishonile ngizela mfowaphatha wethele mina mama wethele mina ayi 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 wethele mina zombi uyenyokeni Bade Zululwini Kamile ngoma ngizoyeka le ngoma ngoma ngizoyeka Kamile ngoma ngizoyeka le ngoma ngoma ngizoyeka ngoma ngizoyeka wengoma ngoma ngizoyeka Kamile ngoma ngizoyeka le Spize kosa siphethe inkosi lapho uSkinza Mhlwana. Siyabetha masosha. Umsamo lo usijula lo la emsamo khona ngakithi ekuvukeni sambe sijula
lakho insizwa lashona ilanga wemadoda siyabonga lapha insizweni lapha igozo kusitshula nakuke zinsizwa kunesicelo nje esithi masiqala sigida sime maphakathi nendawo senze mangaphakathi nendawo ngaba khona abanye abantu sebezokhala ngokuthi abakubonanga wena ngathi kunomuntu nje ozela ukuthi uzobona wena ugida mawungasuka engabe sakubona cishe usuku lwakhe aliyokuba luhle akuphawule njena ukuthi ilosiqalile nje lengoma le ephelayo ingoma yesi8 zonke lezi lemihlathi lena isigodi sala ekuvukeni phela ukuvuka isigodi esikhulu kakhulu esinemhlathi eminingi kakhulu njengamanje sicela insizwa lapha igoso uthulsoganwa etshekani wakhona naye futhi la ekuvukeni shona khona insizwa phekwayo ebelunga lapha yana uzedula izinto zonyoko entanyana khona futhi la ekuvukeni cisho mhlawumbe impela lapho sobe siyakuvala ukuvuka sithi cha kuvuka nisibonisile ukuthi siyabonga ziyadula into zonyoko engathi ubaba wayithetha la ubaba uma efuna into ethi konje idothi ziyadula into zonyoko ngiyeke lensizwa kunawo shuku njalo asam asingabaleki insizwa beyiqeda ukudlala asingabaleki insizwa asicele lapha esangweni amagoso alisuba bikho isosha elidlalayo eliphuma ngegate khona kuzahleleka nje akusuba bikho umuntu ophuma lapha egatini sicela ukuthi amanzi ebekhona ngaphakathi alapha emuva ufuna amanzi siyabonga insizwa maniphathi nendawo hlelekani ukuza ngala ngakwezokugadla sami insizwa hlelekani ukuza ngala ngakwezokugadla sami uzani ngala insizwa zakithi uzani ngala Ayike sekulungile
ngakwesokudla sami hlele kanje insizwa kube kuhle nje ngiyakhala insizwa ngokuhlelela ngathi anihlelekile ngokwanele ukuya ngakwesokudla sami kwesokumele sakho wensizwa azithi insizwa iseceleni asibonakali kahle zidonse Nkosi izinto ezingakhuli igosa ngaze ngishaya iziyayithatha yebo kunjalo nje intanyana la ike baphela khona kakhulu phezi yesifa sethu babumaphuzwane inyaka ingoma yaphila